esifundise ngoba kadidingeka kakhulu. Ngeke ngabona last inkundleni yabomama ukuthi kunesidingo hayi ukuthi siyenza ngamabomu lokugula. Sometimes it's lack of knowledge. Thina esine knowledge kufanele sinifundise ukuthi mara uphilwa kanje, senza kanje ukuze impilo ichubeke. Hey, bangifake inkingeni mina bangibhalela ivesi la. Ngibona ukunifunda. Kodwa mina ngiyageneral. Angistick lapho. First Corinthians chapter 6, verse 19 to 20. Nizwe nje ukuthi mina ngingakagcwalanga kakhulu la. Ngifundisa ngezempilo. First Corinthians chapter 6 verse 19. Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oyingcwele okunina eninamukelwe uNkulunkulu nokuthi anisibo ebenu na ngokuba nathengwa ngenani elikhulu. Ngakho ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. Chapter 6. Yes, Verse 19. Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya ongcwele okunina enamukele kuNkulunkulu nokuthi anisibo abenu na. Alright, ngiyabonga kakhulu. Angithi thina uNkulunkulu wasidala umoya wakhe nangomhlabathi wakhe. Sisenyameni, sisemoyeni. Manje angisho lezi zinto eziyi-2 kufanele zihambisane. Because if kuleka kuyalimala. Sisuke angisho singazalwana. Kodwa inyama kufanele sinakekele lethempeli leli elingu-Adam. Ufuna ukunakekelwa kakhulu. Yesikhohlwe uma sesisemoyeni yabona ukuthi la kufanele uphile ngoba uzowa lapha sibheke thina. So silana nje sizokhumbuzana singabomama ukuthi asisinakekeleni. Nani bobaba ngimlahle ngaphandle ne? Asizinakekeleni. Kunalento yokuthi umzimba wakho uzwe man ukuthi no man ungazuthi khona okungahambi kahle or ube ne loss of weight ungazi ukuthi mara njani ya ignore ngisho lack of knowledge. Uzizwa ushaya inhloko lengapheli. Ignore kuzana nabo grandpa and grandpa ngizomtshela iyekele ingozi kakhulu ukuzana ne-grandpa. Mara mina ngizobangalana la ngicela ukuthi nisheme angisisekwenzi i-grandpa ifana ne-discipline. Yabona i-grandpa I prescribe le dokotela kwenziwa yini kunenkinga. Inama side effects anzima kabi. I-grandpa ungayiphuza uba addicted angisho every day. Uma uyiphuza uyezwa uma uqeda kusala ngazi ukuthi kuba na something crystal like emlonyeni.
okusho ukuthi lezi zinto ngizohamba ziye emzimbeni kusystem yakho zifike lapha kuma kidney ziblock zingadluli ziphinde zibuyele emuva egazini soyamoshakala lapha siqino bathi sone kidney failure ngoba azikhona ukufiltrate yabona ngoba sinento isefo lapha yana igazi malihamba lapha yana emzimbeni if ungasaphumi lokho okungcolile kuwe cabanga kubuyele emuva kanti ilona ikidney isebenza ukukhipha yonke lento so siyagula sambe emhlabeni sigula abadokotela bayasicela ukuthi masizinakekele so zinakekela kanjani i-general check-up sizifundise ukuthi uma uyeka doctor just general check-up akucheke yonke into kuzotholakala khona ukuthi kukhona maybe okungaserathi and njengamsho ithi ngikhulume ngami ngoba vele mina angeke ngikhulume ngomunye umuntu ngine experience dala ngihamba ngingu-professional nurse ne mina ngacala ukuphathwa i-high blood pressure ngina 32 years 3-2 causes bekuyini kimi i-stress ebesivela ku-family ekhaya kwaba ne-divorce yabazali i-stress sangibamba ngacala ukuphuza sibe mina iphilisi ngina 32 years just imagine the high blood ngahamba ngaze ngafika manje ngisaphuza kodwa kunezinto engizibhekayo ukuthi ngizenza kahle number 1 udokotela uyakutshela ukuthi nanga amaphilisi akho uzowaphuza how often kunalento yokuthi si default sibheke amaphilisi akhona umuntu athi amaphilisi ayangidina kanti hayi kufanele siqhubeke i-doctor ngazathi high blood pressure ucabange nje nokuthi inhliziyo iyeza ngoba i-complication yayo inhliziyo uma ungazizwa ushaya ikhanda elingapheli ufila dizzy iyeka dokotela ayikuthi njengoba uphuza iphilisi sozofa ngina 60 ngenza 67 lo mnyaka ne mara cabanga le ndlela engihambile ema high blood ngidla kahle utswaya angiludli mafutha ngiyawadla yebo but kunzima khona nomfo kancane ngiyakhona ukuvuka ekuseni mina noma ngasakhona ukuhamba kahle ngishaya ama exercises just to walk ekuseni bengihamba noJeni mina sikhuphuka siye entabeni ngenxa yokuthi ifostela ukuthi ngifuna ukuphila angisekeleli kuyelapho manje na ayisho sifanele sizibheke ene uma ungachecka i-high blood ihambisana ne-diabetes ziso ngithe uma ngithi ngeke iminyaka 40 wavela shukela wavela ngaba sithe ngiyadinaya ngawonda ngaba mngaka abantu uma wondile abantu bakubheka ngelinye lihlo
ngakubheka ngaleyo ndlela mkhozi ya kodwa ngoba ngingunesi aphinde la kadokotela wangicela nge-treatment ngicela ukuphuza i-treatment ngo-2023 ushukela u-high blood ukhumbule ukuthi boma 1980 something 2003 ngaphuza iphilisi leshukela kwathola ukuthi hey yaresista akuchubekeki kahle leso sikhathi sengicela nokuvuka inyawo bangitshintsha bangifaka kumjovo ngiphuza iphilisi from 2023 2010 ngakuthatha umjovo mina every day ngiyajova twice a day niyangizwa and nabathi unoshukela abanye bakuthatha ukuthi sozofa akusukufa ufanele wena uzidiscipline ukuthi ngenza ukudla kwami kahle yabana ukudla kufanele sisifundise nalokudla kancane angisho ukudla kakhulu lapha eliningi lela imnabele liyangihlola ifuna isithulu sona senhlasheni noma ngafika kapho bongenzela sisothe kancanyana uthi veg uthi yawuzile hayi ukuthi njengoba bathi hey soneshukela awusayidli ipapa emakliniki yabo kubhizi kakhulu isikhathi siba sincane bekufanele babe nama health education uma nifika nje banibeke phansi banifundise kahle manje kusuka kubhizi mani kubhizi mani hey layini okunya asinitsheli kanti kufanele sibe naleyo nhliziyo ukuthi ngikuhlalele phansi ngithi asikhulume la wayilahla la wenza kahle kube right konke lokho singakupreventa mkhozi wethu ungakabanga nako usijayeze ukudla kancane usingadli kakhulu lo kudla kakhulu uthola ukuthi udla ipapa elikhulu udla inyama eningi udla mkhozi ukuthi asidleni kancane yabona high blood nashukela uma sekuhlangene uzodry uzoba yiding dong so mina last week ngiyasuka ngithi ngiyakuba umkhozi laba ngibuye clinic ngibuya ka doctor pheshukela ufanele uhlakaniphe ukuzazi umzimba wakho wazi uma ungawazi yakubulala ngifika lapha sengiyazi ukuthi washukela seyehlile manje basho bayangikhulumisa bomkhozi la emlonyeni siziyararana ingqondo ayisathathi yabona kube ne-confusion bangathi bakuloyile kana bakakuloyi ilento kuwe ngifanele ngidle ngesikhathi mina ngidla ka-5 ngelanga hey God ekuseni ngishaso ngo-10 ngishaso 1 yabona angidli lokho ukuthi ngifuna sithula sifuneki ngifuna ukucumba kufuneki asisho ukuthi njengoba ngibathi ngishukela ngamakhekhe banesitayela sokuthi uma badlala amakhekhe wabo hayi wena uzishukela ngibabheke ngithi mari bayayazi kunayo lo shukela iyadinga suyasukuma hayi mana sikhulubele ezindlu asambe namakliniki
yabona lokuthi yadlamkho yabona lento yokuthi basinike amaphilisi ekliniki ayisho thina sithi spiritual God siyawayekela uzohlanya ebusuku uyiwani mina futhi ngiyamangala iphilisi eliwani Jane eliwani le-HIV lingakuhlula wadlula yimi ukuphuza konke nama-aspirin yonke lento so uzogileka asifundele ukuthi siphuze amaphilisi wethu njengoba dokotela akutshela ukuthi phuza so anina futhi be-HIV nimnandi kabi kazi ukuthi ngabe mina bathethe le lokunye banginika le-HIV bengiyohamba kamnandi no stress asiphuzeni sizame nalokuthi singazi stress kakhulu umuntu abe nenkinga ayihlalele ayi-one izovuvuka inhliziyo uyazizwa nawe uma uhleli gugu inhliziyo leso sikhathi seyiqalile awuphuzi kahle amaphilisi uyadefaulta shame asifundeni ukuphuza amaphilisi mara ngikhulume kahle akekho umuntu ongagula ngitshela umunye umkhozi wami namanje ngibhekile bekaphuza 15 emaphilisi lapha eSanta yazi ukuthi iSanta uyayisebenza khona amaphilisi we-TB basengacombine phuza 15 and i-patient uma yazi amaphilisi izokutshela ukuthi hayi mani sisikhethe leyo amathamba kwanginika yabali ibheki sisi kenathi asisifundisele ukuthi amaphilisi wethu siyawafu asekele nokubhema amahayi ngaposta wabona mkhozi lento iyalimaza kakhulu kufana nokugwayi ngoba abaningi laba bagcina baphila ngo-oxygen usika seludamage ama-alveolus nama-lungs angasasebenzi kahle uzohlala ku-oxygen till uvuvuka izinyawo uboyicabangela lento mara nibuza shem ningibuze ngoba manje le platform yami le nanokuresta siyakufuna siyasoloko sigijima ama-problems wethu uma uzwa ukuthi i-problem unayo akube nomuntu wakho special uqale kuNkulunkulu just ukhulume uzobona uzoba right ngoba thina asifuna ukufa kusese-early manje kukude la saya khona ngamo 8 ngiyamfuna